Alikho elishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kushe eminye imijondolo Ethekwini. Babhikishele amanzi KWANZIMAKWE, kanti ke abe ANC ne-NFP babhikishele othukela. Basale Dengwane lusaka ngaphansi kuka ward 74 eChatsworth Ethekwini kulandela ke ukungqongqa kwemijondolo yabo ngolwesibili. Unombuso ocelo ngomunye abashelwe yikho konke uthi ucishwa ke kukagesi ngenhloso yokuwonga phecelezi i-load shedding kubenzela phansi njengoba ke iningi likhohlwa ke ukucima izinto ezisebenza ngogesi nokube ke sekudaleka umonakalo ke uma usubuya kanti ke bahlalele uvalweni njengoba ke kungena isikhathi sobusika. Kusolwa ukucisha kagesi ngenhloso yokuwonga njengezinye zezinto ezinomthelela ezigamekweni zokusha kwemijondolo Ethekwini. Lokhu kudalulwe isakhamuzi sasemijondolo yaselusaka abasale Dengwane ngemuva komlilo ongqongqosa imijondolo yabo ngobusuku bangolwesibili. Thangi kuke Kwasha sabe sesishelwa sonke asikozange ngisho ukhipha impahla abanye bakhonile ukuzikhipha thina sikwazanga ukuzikhipha. So ngathi singasizakala kakhulu because izindle sihlala kuzona azikho right vele because sizozama impilo have to ukuthi sibe nayo indawo yokuhlala besikathi sicela government asisiza sichaze nendaba ye-load shedding but inawo umthelelo omkhulu ukucisha kwagesi because abanye bakhona bahamba ekseni ugesi ungekho mhlawumbe umuntu akhohle ukuthi onile istofu okanye onile iketelo the time ubuya ugesi ubuyela ezintweni ezi-on ngeke vele ungenzeka umonakalo maku kanjalo. So nje siyacela kakhulu ukuthi government azama ukuthi asisize and nje impilo la ayikho right kunzima siyastrugglisha ngezinto eziningi siyawudinga kakhulu usizo la government. Lesi sigameko senzeka nje kakapheli nezinsuku ezingaka ecekeleke phansi imijondolo ebalelwa ekhulwini endaweni yaseDakota ngasesiphingo Ethekwini ehambele kule ndawo ungqongqosho zokuhlaliswa kwabantu kuleli wakhala ke ngokungabibikho kwendawo yanele kuleli dolobha nokuphoqa ke abantu ukuba bagcimeke imizi noma kuphi. Laba bathi ke bafisa uxhaso lweinsiza zokwakha bavuselele imizi yabo. Indawo yethu phela yalungiswa yaba right yaphuma kwaba khona nanemap okhombisa ukuthi ngelinye ilanga iyodeveloper ibe nemixhaso so ngesikwazi ukumuva la sesisithi isikhathi sihleli la thina into esicelayo ukuthi basixhase ngematerial sizovota kanjani njengoba kusondele nezikhathi zokuvota singena ID sicela into njengalezo nje ukuthi bangenelele kulezo zinto njengoba sisele singenalutho sinanezingane ezincane nezingane zamazikwazi ngisho esikoleni nabantu abasebenza abakwazi ukuya emsebenzini through ukuthi izinto abanazo uzogeza uzogqokani sifisa uxhaso umuntu ozosixhasa asisize bandla ngoba sihlwempu kakhulu. Iqembu le-EFF Ethekwini lithi okwenzeka kulomasipala kuyaphoxa. The incident was a result of negligence as someone left a gas stove unattended. There is still a dire need for social housing in Ethekwini, which has been in decline for some time. We further note with dismay that the National Treasury decision to take back the money is as a result of the ANC-led Metro, which had dodgy procurement processes which could have resulted in underspending. Our people are in dire need for sustainable housing that will restore the dignity and should not be distressed because of the municipality's failure to comply with National Treasury's requirements. As the EFF in this province, we will make sure that these people and many others who are destitute are afforded sustainable housing in the future. KWANZIMAKWE.1KZNTV kube uNtomkhona Mvubu Ethekwini. Umphakathi waKWANZIMAKWE ku-ward 11 ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uvuka umbhejazana namuhla wabhikisha ukhala ngokweswela amanzi iminyaka engaphezulu kwemihlanu. Ongumholi womphakathi uBibiyoni uthi bazizwa ke benzelwa phansi ngumasipala uku ngoba bayawavala amanzi uma bethanda. Ugxeka umasipala ke ukuthi ukhokhise lo mphakathi amanzi ekubeni iningi lemndeni yakule ndawo udonsa kanzima. Umphakathi waKWANZIMAKWE ku-ward 11 ubamba umbhikisho ukhala ngokungabi nawo amanzi iminyaka emihlanu nangaphezulu. Ongomunye wabaholi kulo mphakathi uthi umasipala ugu ubacekela phansi ngoba uma uthanda uyawavula amanzi noma uwavula izintathu ekseni ngabo 2. Uthi lo mphakathi unemndeni eminingi entulayo
ngakho ngeke bakwazi ukukhokhela amanzi lokho kufuna umasipala. Ukuthi there is a problem because kunento engathi i-sabotage where sibone ngathi bayawavula mebethandile bayavala mebethanda, and we don't know, we need to understand ukuthi why kwenzeka kanje. And then kwezinye izigodi lana in other communities inside our main community there is ilokhuza abanye abagcina 5 years ago amanzi ukuthi babe nawo basithengisela amanzi bathi amasipala sikhokha amanzi ukuze sifaka amanzi domestically. I-community qualifies for food parcels. You cannot sell amanzi umasipala ebantwini abalokhuza abaqualify kuma food parcels. Uphinde wathi kukhona ukukhwabanisa okukhona njengoba esola ukuthi amanzi avalwa ngoba befuna laba banamathenda amalulu amanzi baqhubeke nokuhlinzeka ngamanzi kulomphakathi. There is a corruption somehow because kukhona le group lena eyenza amathenda ama-waterkan ama-truck adeliver amanzi emphakathini. So to pave the way for ama-truck bavala amanzi ngaphakathi so that ama-truck angene. That is sabotage, yabo. And another sabotage is when they sell amanzi to us here to qualify for ama-food parcels. Umunye wabahlalo beyingxenye yombhikisho uthi iminyaka emihlanu imncane kakhulu. Kukhona abaneminyaka eyisishiyagalombili bengenawo amanzi kulomphakathi. Umuntu mayikhuluma ngo5 years usuke eshinto encane. Kukhona ezino 7 years nezino 8 years engakaze kube khona amanzi kuzona. Khona engekho ngisho amathepho kuzona. Abantu amanzi bawakhaphi emfuleni la bawakha khona. Abanye bawakha kuphi eThongasi. Ngeke uzuphile ngamanzi aseThongasi. Wesiphathi nalamanzi lawe ekuthiwa siwalethelwa ugule thenka yakhona. Ibuye ijikelele phezulu kwezinye indawo ingafikeleli kwezinye indawo. Futhi kuphinde kulethwe amanzi angekho clean. Ubese echaza usizi lokukha amanzi emfuleni. Kakhulu kubhlungu and kubhlungu angifuni ukudlala ngawo. Ukufike amanzi laphayana enalento engathi ugwebu ngaphezulu. Fanele uhlehlise ugwebu. Kunale into futhi ekuthiwa ulwelwe. Le bakuhlazi basemakhoneni emanzini. Fanele uqale manje usefe uphathe into eyinethi mawuzokha amanzi uthele lapho yo. Leyo nto yas-affecta ngoba phela lamanzi siyawadla. Abanye abanawo ngisho amandla okuthenga lowo jiki ukuthi uqobi ufaka lowo jiki. Noma ngabe umuntu enali ithangi mhlawumbe umnyaza decide ukuthi ngithenga ithangi sefana lapho usazophinda abe nonoshobishobi phakathi. Uthinta umasipala ukungalolu daba bathembisa ukubuyela kuthina nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakaphenduli. Izindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngikanzimakwe. Aphume ngobuningi bawo amalungu eqembu le-ANC kanye namalungu e-NFP ngaphansi kamasipala uthukela. Lapho i-ANC kwisifunda iJosiah Gumede Mnambithi ibibambe imashi yokuzwakalisa ke izikhalo zayo mayelana nodaba lwamanzi. Le mashi ibihlanganisa ke ukuzwakalisa ukukhathazeka ngobugebengu, ukukhwabanisa, uqashwa ngabantu ngokungemthetho kanye nokuhlukumeza ngokubulili. Kuzokhumbuleka ukuthi iqembu le-IFP nalo belibambe imashi khona kule ndawo izolo. Aphume ngobuningi amalungu eqembu le-ANC kanye namalungu e-NFP ngaphansi kamasipala uthukela lapho ANC bibambe imashi yokuzwakalisa izikhalo zawo eMnambithi. Usiphiwe Duma uthi ziyanda izikhalo zomphakathi wesifunda uthukela. I-reason ke yokuthi sinamhlanje sibe nalolu suku sekuyisikhathi esingaphezulu konyaka manje. Imikhandlu iphethwe i-IFP kanye ne-DA. Izikhalo ziya ngokwanda usuku losuku zokuthi abantu amanzi abawatholi, abantu indle iyaxhutha zonke indawo, imigwaqo enama-potholes, kanye nendaba ethinta ukhansela ekuthiwa uWarasali wase-Alfredom okwamenyezelwa i-IFP National Leadership ukuthi useqoshiwe. Kodwa ensukwini nje simbonile ukuthi usekhona emkhandlweni usasebenza njengekhansela. Uqhube ngokuthi bahlala imhlangano u76 nemphakathi yalesifunda ukuze belethe izikhalo ezizwakalayo ikakhulukazi udaba lekhansela elisolwa ngokulala nabantu besifazane ukuze bethole imisebenzi. Ezinye zezikhalo kumphakathi ozivezile ukungcola nje kwamadolobha nedolobha lase-Alfredom, indaba kagesi onqamukayo esazi ukuthi ke ithinta u-Eskom. Bese kuba indaba yale khansela ke elilala nabantu besifazane libathembisa umsebenzi kwamasipala leli ke sithi ke laqoshwa. Izona khalazo nje ephambili umphakathi obekile nebesilethile ke namhlanje emkhandlweni wase-Alfredom
nasemkhandlweni wasothukela. Kodwa ke sihlangabezane nembibizane masifika eAlfred Duma ngoba sasibabhalelile incwadi sibazisa ukuthi namhlanje siyeza sabanika nesikhathi masifika khona hayi asangafica muntu kuze kwasiphoqa ukuthi imemorandum fanele siyinikezele amaphoyisa ukuze ezokwazi ukuthi ayedlulisele kubona. Omunye wamalungu omphakathi uthi bayabonga ngoba lokho ababekuhambele kube impumelelo. Uceliwe Shezi uthi bayathemba ukuthi konke sekuzohamba kahle. Lokho besikahambele namhlanje siyabonga ngoba kube impumelelo enkulu. Nanokuthi uma ufuna umsebenzi la kuma kansela azama ukuthi afune ukulala nabantu ukuze uthole ukungena emsebenzini. Kodwa konke lokho okwenzekile ngathi sekuzohamba kahle. Siyabonga ngokukhulu ukujabula lo luhambe sihambe namhlanje libe impumelelo ukuthi sonke. Khona manjalo abaholi baleli qembu bebese behambisa izikhalo zabo emkhandlwini okubalelwa kuzo ukususwa kwekhansela elisolwa ngokunukubeza besifazane ukuze bethole imisebenzi, ukulungiswa kwemigaqo, ukukhucululwa kwedolobha, ukuqedwa kwemisebenzi, ukuqashwa kwentsha elinganisela ku430 kanye nokuphenywa kokukhwabanisa okungaphakathi komkhandlu. Lokho bathi bakwenzela ukuthi abantu belazi ilungelo labo uma benganelisekile ngobuholi obuphethe nokuba kuphume ukuxhumana kwe-IFP kanye ne-DA ezintambeni zombuso. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemnambithi. Umphathi kumasipala uthukela umpumelelo Mnguni uthi ke luzoqala maduze uphenyo ngezinsolo zokuthi ke kunohlu lwamagama abantu abasohlwini lwezisebenzi balomasipala abaholayo kodwa ke bengaziwa. Umnguni usho lokhu ekhuluma nabezindaba Lady Smith kulandela ke imibiko esanda kuvela ngalezi poki njengoba ke ezinye zezinto zivele kwizikhalazo zamalungu eIFP ebekade ke emashela lo masipala izolo. Ziyanda inkinga zangaphakathi kulo masipala njengoba phambilini ngesikhathi kusanda ngena uholi beIFP ngonyaka wango2021 kwavela insolo zokuthi kunabasebenzi bomnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle abasebenza amahora angeziwe angavumelekile. Kamomva kusanda kuvela imbiko ethi kunamagama abantu abasohlwini kodwa bayizipoki. Umphathi lo masipala uthi insolo efuze lezi seyifikile emadlebeni akhe maduze kuzoqaliswa uphenyo ngazo. Njoba nginikezwe umyalelo yilaba kade behlaba inhlaba lihido ba ngiyokucubungula ngizozinika ke ithuba loba ngikucubungule lokho ngenza uphenyo ukhumbula ukuthi banginikeze insuku eziyishumi4 kuba kulensuku eziyishumi4 ngibese sengiphendulile ngizophenya ke lokho ikakhulukazi lokho ukuthinta mina ubuza kahle nje uma ubuza lokho kweyipokwe ngoba ipokwe kuyonke nje beyisho lapha lokho okuthinta mina njengomphathi kamasipala municipal manager. Eqhubeke echaza mayelana nophenyo oluthinta labasebenzi abasebenza amahora angeziwe uthi maduzane loluphenyo selizophothula bese kwazi ukuhlinzeka ngaphambi komhlangano womkhandlo olandelayo. There is, linked to that one, in the same forensic investigator is a question of what was alleged would have been the abuse of overtime and standby. It's quite a complicated and an abstract subject to that effect, given the fact that there are an array of issues that need to be looked into. Perhaps if I'm claiming to be on standby, we will be looking on different aspects, whether that standby was approved. Further to that, if indeed the overtime purported to have been performed was performed. Now, for you to establish those issues, there are different mechanisms that forensic investigator would use. I would not know perhaps as of now, but one of the mechanisms that we would use is to check, using the gadget and the car tracker, whether that person was indeed at work or not. Now, if therefore there will be evidence to the effect that such a claim was fraudulent, steps will then be taken accordingly. Izola amalungu eIFP bekade mashalo masipala ekhala ngomlawulo okuthi usebenza ngokuchema okugcina kuphazamisa nokhanjiswa kwamanzi emphakathini. Lo mphathi uthi zikhona inkinga zangaphakathi kodwa ezinye zazo kunzima ukuzichaza kanye nokuzixazulula. Zikhona inkinga kamasipala nje zonke ngingafisa uma lapho khumbula ukuthi phela sifice umasipala nathi umanxeba yilokho nje ngakuphawula umasipala umanxeba siyazama ukuxoxa lapha nalapha okunye sikubambisane naye umlawuli ukuba sikukhalime lapho ongakhalimeka khona okunye ngakhalimeki kanjalo. Kodebo Khosibisi ngisemnambithi.
Ake sidayise siphinde futhi sibuye sihlangabezana kanjani. Asikubingelele siphinde sikwamukele mungabe usanda kujoyina izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kushe Eminye Imijondolo Ethekwini. Babhikishele amanzi KWANZIMAKWE. Kanti ke abe ANC ne-NFP babhikishele othukela. Kuphoqeleke ukuthi bebuyele emakhaya abafundi besikhungo esiqeqesha amakhono imfolozi TVET egatsheni eliseshowe kulandela umbhikisho obuhlelwe ngabanye abafundi balesikhungo. Omunye wabafundi okade ingxenye lombhikisho uKhethukuthula Ntuli uthi sezingaphezulu kokubekezela izinkinga ababhekene nazo bengabafundi bathi ke uma ke bezibikela kuziphathimandla zalesikhungo kube inhlanga zimuka nomoya. Phakathi kwezinto ke ezibalwe nguyena uNtuli ukungatholi ngendlela efanele imali yoxhaso lwabafundi iNSFAS. Bazibona sebephenduka umtshingo bethwa ngibani abafundi bemfolozi TVET College egatsheni eliseshowe njengoba bebalula inxanxathela yezinkinga abathi babhekene nazo kepha benganakiwe. Lokhu ke kuvele ngenkathi laba bafundi bebhikisha ngaphandle kwalesi sikhungo. uKhethukuthula Ntuli ongomunye wabafundi uthi bakhathazekile ngokungayitholi imihlomulo yabo kaNSFAS ngendlela efanele. La isho ecampus sinenkinga size sathatha isinqumo sokuthi si strike namhlanje. La isho ecampus sinenkinga kaNSFAS awusikhokheli. Abanye abakhokhela futhi akhulaza abangaphandle abakhokhela abangaphatha ubakhokheli. Abangaphakathi nje bakhokhela imali encane engango 270 kodwa abangaphandle bathola imali engo 10,000 abanye bathola 15,000. uNtuli ukhale nangesimo sokudla yindawo abalala kuyo ngokungabi sesimene esihle wabese balula nezinye zezinkinga ababhekene nazo bengabafundi. La ngaphakathi uNSFAS usikhokhelela ukudla ukuthi besiphekele ngaphakathi sidle ekseni isemini intambama kodwa lokho kudla lokho akusikho ukudla ongadliwa umuntu ophilayo nje. Ukudla sikutholayo kusuke ngeke esimeni ukuthi ngadliwa umuntu okunye kusuke kuhlaza mangekho kuhlaza kusuke kubolile so sekuphelelwe isikhathi. Emaresi amantombazane ishintshiwe imbhede kwashintshwa neminyango kodwa eresi yabafana akaze kushintshwe yonke leyo nto. Umbhede esilala kuwe ngeke uzulale ngisho iphara leli lihlala emgwaqeni ngendlela abangasithathi serious ngayo imfolozi. Siphinde sibe nenkinga la ukuthi ufike ufunde unyaka wonke NCV unethe ufunde semester yonke ubhale emveni kwalokho ama results akho awabuyile. Ngikhuluma nje hospitality ama results akhe abuye cishe besiphakathi no March buya ama results akhe. Lo muntu ebengafundi out of campus uthiwa ahlale ngaphandle ngoba ama results akhe awabuyile. Lokho sazama ukukulwela kwangakhona ukulweka futhi bayithulela nje. Umunye walabo bafundi ongathandanga ukudalulwa uthi isimo esiqhubeka kulesi sikhungo senza kube nzima ukufunda njengoba kunemisebenzi yesikole kumele bebe sebeyiphothulile osukwini lwakusasa. Njengamanje sihamjela ugesi kuthiwa ukhokhelwe thina sinama assignment okumele siwabhale. Lawo assignment okumele siwabhale ayafuneka kusasa kulesihlanu kodwa kumanje sekuneyiraki kanje ngesisho okuningi lapho. Kodwa into esilwelayo siyacela mawuthi siyalwa futhi kumele silwela ukuthi cela besinike ugesi ngoba imali yethu leyikhokhile la eNSFAS. uNSFAS usikhokhela abanye bethi bayafandwa thina kodwa sifandiwe vele. Yabo imanagement ayikho into esiza ngayo kuphela imanagement siyibona ishintsha imonto. Kodwa uNSFAS wethu awusifandile. Abanye bayithu bayanikwa imali. Thina abanye asiyitholi. Imizamo yokuthola ukuphawula kweziphathimandla zalesi sikhungo ngalolu daba iphunze noma ithimba lezindaba le1KZNTV selithelekile lapho bekuqhubeka khona umcimbi wokwetheswa iziqu kwabanye babafundi balesi sikhungo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Imijondolo eshowe.
Zisalokhu ke ziqhubeke njalo izinkinga zokushoda kokudla kwabantwana ezikoleni ezingaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Lokhu ke kugqame kakhulu njengoba ikhansela le-EFF uKhuliwe Mtshali livakashele isikole samabanga aphansi iMzompofu Primary ukuzodlulisa ukudla kubafundi. Lokhu ke kuza ngemva kokuthi umnyango wezemfundo ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ukuchithile ukuthi ke kunezikole zakulesifunda ezithintekile ke kule nkinga yokushoda kokudla ezikoleni. Ngemuva kokuthi uhlelo lomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal lokuphakelwa kwezikole luhlangabezaneke nezingqinamba zokuthi ke kungalethwa ukudla ezikoleni, izikole eziningi zakulesi sifundazwe zizithole zibhekene nengqinamba yokuphakelwa kwezingane ezikoleni. Kanjalo ke nesifunda saseKing Cetshwayo sengesinye ezinezikole okuphazamisekile ukuphakelwa kwabafundi. Oyikhansela le-EFF kumasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uKhuliwe Mtshali ube sevakashela ezinye zezikole ehambise ukudla okuphuthumayo kwabafundi njengoba ke bengakwazi ukuthola ukudla esikoleni. KZN sisesikhathini esibi kakhulu engingasiname as isikhathi disaster yempela la ikusasa labantwana libekwa engcupheni yokuba lishabalale ngenxa yezinsiza department engakwazi ukusifinyelelisa ezikoleni ezahlukahlukene ukulekelela abantwana ukuze bekwazi ukuqhuba usuku bekwazi nokufunda izingqondo kanye nomzimba unomdlandla. Ngikhansela uMtshali ngibonile ukuthi kubalekile ukuthi njengoba ngiyumholi wabantu angithi abantu phela ibona abantwana labo esithi siyahola kubona na kanjalo futhi nabazali babo esithi siyahola kubona. So ngibonile ke kunesidingo sokuthi umuntu athathe okuncane nakhe ephaketheni lakhe azame ukulekelela ngokuthi ahambise okungasiza abantwana ukuze bekwazi beqhubeke nokufunda. Kuzokhumbuleka ukuthi lolu hlelo lokusabalalisa ukudla esikoleni kube nembiko ukuthi ke laba ke bebenikwe yona lo msebenzi bahlangabezane nezinkinga yokuthi ke abagculisekile ngokudla abanikwa khona ngoba bekhala ngokuthi ke akukho esimeni esihle. Emzameni ke yokuthola umnyango wezemfundo ngaphansi kwesifunda seKing Cetshwayo ukubhekela ukuthi ke lesi sifunda shake kangakanani lo mnyango ube usukuchitha ukuthi kunezikole ezithintekile ngalenkinga wathi ke laba abanikwe lo msebenzi sebekulandile ukudla. Lesike izindaba ze1KZNTV mina ngingosamukeliso Nqulunga ngibeka ngiseRichards Bay. Umasipala waseMtubatuba uke wangaba nozinzo ngaphambilini njengoba ke bekunombango ngozohola lo masipala nokugcine ke kucacisa inkantolo ngokuhlala ke kumhlangano ukhetha ubuholi. Kamuva ke nje kuphinde kwaba ke nezigameko kulo masipala izikhulu zivimba ke loyo jutshwe umnyango wezokubusa ngokubambisana ukuba ke abe umlawuli kulomkhandlu. Imeya ke yalo masipala umxolisi Mthethwa uthi ke bazohlonipha isinqumo ke senkantolo ngoba ke bafuna konke kuhambe ngendlela ukuze kungaphazamiseki intuthuko. Kuzokhumuleka ukuthi kuye kwaba nomdontsiswano ngozohola umkhandlu inkosi uMtubatuba njoba belungekho uzinzo phakathi kweqembu leIFP kanjalo neANC. Emva kokuba umnyango wezokubusa ngokubambisana ungenelele kulo masipala, lo masipala ubesuwele ezandleni zeqembu leIFP njengoba uholwa imeya umxolisi Mthethwa. Kamuva nje kubonakala kunomdontsiswano kuvalwa amasango ngenxa yokuthi iziphathimandla zalo masipala bezinganeme ngalowo jutshwe umnyango wezokubusa ngokubambisana ukuba abe ngumlawuli kulo masipala uDokotela uSiyabonga Ntuli. Lolu daba selisenkantolo kanti ubuholo obukhona buthi buzokwamukela isinqumo senkantolo njengoba ngomsombuluko kumele ucace. Leke emsakazi siqinisekisa ukuthi njengoba siyinkosi uMtubatuba municipality nje sikhona la sibekwe abantu. Asikwazi futhi ukuthi nathi sizisebenze ngazi ukuthi sisebenza awukho umthetho osilawulayo. Nathi silawula umthetho okufanele futhi isinqumo senkantolo uma ngabe sesiphumile sasinikeza umhlahlandlela okufanele sikwenze kufanele sikuthathe lokho kunjengoba kunjalo. Ngoba okwethu kwakuwukuthi siqinisekise ukuthi konke okuzokwenziwa kwenziwa ngomthetho yini. Uma ngabe umthetho sewushilo ukuthi nakho kufanele kwenziwe kuyofanele senze njengoba umthetho usilawulile ngoba ukuya emthethweni besiyela ukuyofuna umlamuli ozokwazi ukusilamula kule ngqinamba esibhekene nayo. Uma ngabe ke umlamuli okuyinkantolo isishilo ukuthi akwenziweni sizohamba lapho inkantolo esho khona.
Imeya lomasipala ithi njengamanje igeja liphansi nakuba kusana lo mdonsiswano. Umthetho uthi sebeqalile nokulungisa imigwaqo njengoba kuyiyona enye yezinto umphakathi ukhala ngazo kakhulu. Udaba ke olukhulu esilwaziyo futhi ukuthi ilona impela oluyinkinga kakhulu eMtubatuba udaba lemigwaqo. Siyazi ukuthi imigwaqo ekakhulukazi engenele emakhaya iyona esiyinkinga kakhulu emveni kwalezi izimvula ezinkulu ekade zina. Njengamanje ke siphezulu kwakho ngoba salisebenza ekuqaleni kwasho ukuthi imvula zabuya zaphazamisa. Sibhizi ngakho ke njengamanje kune plant esebenza kuwo wonke ama-ward kusuka ku-ward 1 kuze kuyofika ku-ward 23. Kanti umnyango zokubusa kubambisana awutholokalanga ukuphawula kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Imeya umthethwa ibikhuluma ngenkathi ihlangene namakomiti amawadi ehholo kwaMsane ukuzocacisa ngezinhlelo abanazo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Ake siphinde futhi sidayise sihlangabeze masibuye ekhefini. Asiphinde futhi sikubingelele sikwamukele mongaba usanda kusijoyina ezindabeni zethu nazi izihloko ezifolosa ngazo namhlanje. Kushe eminye imijondolo eThekwini. Babhikishele amanzi KWANZIMAKWE. Kanti ke abe-ANC ne-NFP babhikishele othukela. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 19 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika liphinde libe u22 rand 65 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u19 rand 94 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Golide ke lona lingu $1,998.67 cent i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$83.12 cents umphongolo. Ake sikubhekele ingosi ezemidlalo. Ithimba lomqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lomnqakiswane ka-2023 selinxusa abalandeli be-netball nezakhamuzi zakuleli ukuthi ke baqhubeke nokuthenga amathikithi alomqhudelwano njengoba usondela. Phakathi ke naleli sonto bekunemicimbi yokugubha izinsuku ezili100 ngaphambi kokuthi lo mqhudelwano uqale eCape Town International Convention Center eKapa. Nalapho ke kuzodlalelwa khona yonke imidlalo kusukela ngomhla zingama-28 kuNtulikazi kuya ngomhla ziyisithupha kuNcwaba walonyaka. Amathikithi ke ayadayisa kuwebsite esemthethweni yalomqhudelwano ethi ke www.nwc2023.org.za. Kanti ke aqala ke ku500. Ake sikubhekele isimo sezulu. Zingakwade sikuphakele zona namhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.